unomsakangaka simuthande simukhonze imihla ngemihla. Haleluya, mukhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ukuya kuye. Masimbonge, masimbonge onomsakangaka simuthande simukhonze imihla ngemihla. Haleluya, mukhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ukuya kuye. Simbonge uNkulunkulu njengoba ngisho ukuthi masimbonge uNkulunkulu. uNkulunkulu asesize khona namhlanje. Thandaza lo ngithandaza nginxusa uNkulunkulu ukuthi abe nathi, ahambe nathi. Njengoba eshilo laphana kuJoshua chapter 1 verse 9. Ngithanda kakhulu lokhuzana lo lisho ukuthi uNkulunkulu utheni uthi angikuyalile na, qina ube isibindi ungesabi, ungabi nalovalo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma phi lapho uya khona. Lamazwi la angiqinisa njalo ukuthi nje nasendleleni ebufelokazi noma phi lapho engiyakhona or ngiyokwenzani, biza lamazwi la ukuthi Nkosi uthe noma phi lapho ngiyakhona uzoba nami, futhi ngiqine ngime isibindi. Njengoba namhlanje sesathatha abanesibindi sokuthi siyele elokhuzaneni kwaMazibuko Artemis. So manje ngiyambonga uNkulunkulu ngaleli hubo leli lithi kudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Mahubo 103 ncwadi kaDavide. Simbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe lingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owalapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele. Mazwi ngibona angifanele namhlanje ukuthi ngimbonge uNkulunkulu, umphefumulo wami umbonge uNkulunkulu ngabo konke angenzela kona. Masiloko sahamba siphuma sindaweni yasesiqonde ngempela ukuthi manje sesiyokhuluma indaba, uNkulunkulu ahambe nathi asigcine. Njengoba ngicelile ukuthi Nkosi uyiloya engathengwa ngemali. Amaloya wonke nabashushisi nani bathengwa ngemali. Makuba khona ubungqinamba bukhona la, sengicela wena uNkulunkulu ukuthi ungimele ngoba uyiloya engathengwa. Amaloya ayathengwa ngezimali. uNkulunkulu ingakho ngiyambonga ngakho konke okwami ngaphakathi kwami. Ngibonga uNkulunkulu aloku angenzela, ngicela ngibonge, ngicela angiphumelelise ngibonge. Namanje ngisambonga ukuthi konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Enginako kimi mangibonge uJehova ngaso sonke isikhathi. Ngaphakathi kwami ngimbonge izenzo azenzayo, enza ukuthi ngibonge uJehova mphefumulo wami,
ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. uNkulunkulu esangenzela umusa ngingayikhohlwa yonke imisebenzi yakhe angenzela yona yomusa. Yena uqhelisa ini? Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. uNkulunkulu uyothethelela zonke izono zami enginazo, futhi owelapha zonke izifo zami ezikini. uNkulunkulu uyazilapha. Ngiyalala ngiyaphuma esibhedlele, uNkulunkulu uyangilapha kuloko. Kangangoba nama-kidney baloku adideka ukuthi asima kanjani. Ngokuthi aphelile awasasenza awafangisile, kodwa babeli wathi ama-result amanje asafana nalawo akudala. Nasejabulani manje lama-result aphumile aloku afana nalama-result la owathola eBhara. Engisho ukuthi uNkulunkulu uyangenelela. Ngisambonga uNkulunkulu nakalokho ukuthi njengoba ususa zonke izifo zami, okhulula ukuphila kwami ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, ukhulula umphefumulo wami ekubhujisweni. uNkulunkulu akekho omunye ongenzela zonke lezi zinto lezi. Igama lakhe ingakho ngithi mangimbonge uJehova unomsa kangaka. Amen. Amen. Masimbonge onomsa kangaka, simuthande simukhonze imihla ngemihla. Haleluya, mkhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ukuya kuye. Haleluya, mkhulu umusa kaJesu simenyiwe namhlanje ukuya kuye.